Siyambonga uNkulunkulu ekseni badlala kwethu. Basiphe ithuba once again ukuba sibe khona bakhe. I can feel the presence of the Lord this morning. I know inkosi izokhulula abantu namhlanje abathile phakathi kwethu. Izobuyisa ithemba to someone. Izoqinisa amadolo axegayo ngoba izilayo linjalo. It gives strength to the weak. It gives direction to those who are lost. It gives power to those who are powerless. But at times, we lose strength, we lose a man. Uhambe kodwa uzi ukuthi you are weak. When we are frustrated at work emsebenzini la ukhona, more frustrated emndenini wakho we community. I can assure you ukuthi kodwa mawusondela kuNkulunkulu. Njengefoni mayiphelelwa ibhetri iyacharge. I-recharge us, uyasi-recharge uNkulunkulu wethu ngomjovo wasezulwini. I promise you, mawuphuma namhlanje lapha endlini, ngeke ifane indlela okuyiyona nongeke ngayo. Because akekho umuntu ongenza in his presence and still remain the same. Masufikile emkhoneni bakhe, siyaguquka izinto. Ulwandle lwababona nomfula. Of scripture this morning from Old and New Testament. Indaba ziyafana. Sibuka abesifazana ababili abangabathola abantwana. Omunye ushadele esithenjini, omunye akashadele esithenjini kodwa akabatholi abantwana. Ngizonikeza isihloko sami lomyalezo wami omfushane nasekugcineni. Kodwa bengifuna ukuthi namhlanje push until something happens. Bengifuna ukuthi abantwana bakaKristu abantu bokuphokophe. They push. Noma izimo ziphambana nabo, they push. Lize lithi lenkosi asibona thina abokuhlehlela emuva. Kodwa singabokuya phambili. We don't give up. We push. Ngenxa yamandla kaMoya oNgcwele sonke. Ngazi makhuluma la ekhaya makhuluma phi. Khuluma ngoprocessa kwempilo yomuntu. Khuluma ngobhontshisi nenhloko neviyani kwakula ekhaya. Kwakula ekhaya. I once alluded that kuyenzeka sakhiwe ngama-materials angefani. Abanye bethu bayi-material, sengiyakubuza ngoba angiqoqela. Abanye bethu baba yi-material efana neviyani efakwa ku-microwave balwa ama-seconds. Bese iyadabuka ivuthe ibe ready ukuba idliwe. But abanye bethu bafana nobhontshisi
hayi wabakhulu otshalile othi mawuzopheka uqala uculiswe emanzini ukuze uthambe bese uyafaka kodwa abanye bethu bafana nenyama yenhloko engaphekwa estofini ephekwa ngo-3-legged pot ubaswa igogo ubaswa ngenkathi kubaswa izwa ukushisa isidikiselo sinyakaza bese kuyisitshe kuvala because kuyaphekwa sesinazi kupreparewa umuntu uprepayelwa umhlaba akufanele afike emhlabeni half cooked kufanele kuphume a complete product kodwa akumenzi lo oyiVienna noma lo obhontshisi azibone ebalulekile kuneVienna because they all belong to the dish of the day. But kubalulekile ukuthi balingane bahambisane. Yingakho makufika incwadi encane kuya kaMthetho noma kangwane ithi siyacela ukuba uhlanganyele nathi ngomhla ka-15 ngo-1 emini. Kodwa ngo-10 ekuseni amaviyana kade elungile amasana. I-butternut was ready ngabo-10. But the dish of the day is not yet complete. Oh, amen, amen, amen. Lana kukhona bawumhlaba velas no beetroot ozophekwa kuze kushintshe amanzi abe bovu omphekwa ngawo ubeetroot kodwa wona wakavuthwa. Hayi lokho Mama Sokhela angilobha ngawo. I'm not talking about the processed one. It's a shallow field like a pick and pay. Uma lezi zinto zingaxoxa zibukela nephansi, they will be fooling themselves. Ngoba zonke ziyadingana. Amen. Amen. So push until something happens. Amen. But remember that we process your push kwakho ufuna izinto zakho. It is parallel to the process yokwakhiwa kwakho. Oh, nizwanga lapha. Ngekati phusha uyofuna izinto zakho. Ngabe ufuna umsebenzi, ngabe ufuna umntwana, ngabe ufuna whatever that you believe in God for. In that process of your pushing, there is another process kaNkulunkulu of your pulling. Kuyingozi ukufitwa izinto zakho ungaprocesswanga. Angifuna kancane nje angimjabule. Kanti ngamgcina ufuna nje. You know, baningi abantu mina nje ngimfundisi. I've experienced that mzukwazi ngoni. Engibakhandazele befuna izinto
umsebenzi uyakubona. Baka abantu sabathandazela befuna imoto, uNkulunkulu wabapha imoto zabakhipha busy. Wengakho busy kanjena kabi nemoto, wamele baba nemoto wa busy. Waze wa busy for God okunikeza imoto. Bayihlangana nabo edolobheni. Noma isebhalito dolobha lana ngazini. Hlangana nabo sithenga. Athawu. Baba umfundisi ngikhona njalo Nkosi yami. Sikawe ububhizi. This in such a way that they can't find time for God. Abayeni mabekwa umsebenzi mabutho sililo women's fellowship. But I ngiyawuthanda umsebenzi Nkosi kodwa isikhatha naso. Ngiyabaza abantu laba. Yinani kukho konke yinani. Manifuni imthikelo lingitshele zonke into ezifunayo. Zokuletha but I don't have time. Umuntu ufiqwe isikhathi sezinto zakhe engavuthwanga. Therefore azimsondezi uNkulunkulu ziyamsusa. Let's come to the scripture. Indoda ethile inamakhosikazi amabili. Igama lenkosikazi yokuqala uHana esibili uPhenina. uPhenina unensizwe ezisihlanu. uHana akanabantwana. Bese lithi iBhayibheli ngokuba uSimakade wayesivalile isibeletho sakhe. Ufuna namhlanje ke sikhulume ngoNkulunkulu ovalayo. For the sake of processing. Ufuna sikhulume namhlanje ngoNkulunkulu ongaphenduli. Ngenxa yokuthi usaprocess. Ufuna sikhulume namhlanje about a just God. Ombonayo ngondoloza akuzwe kodwa iphimbo lakhe angalisabeli. Not that we have committed any sin. Hayi ngoba wonile kukhona lalelani bazalwana ngesifundeni kayikayika. Verse number 1, Ufuna Rev Sokhela. Wakukhona umuntu othile eRamatiyami Zofimu kwelezintaba kwa-Efrayimi. Igama lakhe lingu-Elkhana, indodana kaJerohamu, ka-Elihu noTholu kaZufi, wakwa-Efrayimi. Wayeganwe ngabafazi ababili, omunye kunguHana, omunye kunguPhenina. uPhenina wayenabantwana, kodwa uHana wayengenabantwana. Lo muntu wayisuka emzini wakhe iminyaka yonke akhuphukele ukuyokhonza nokuhlabela uSimakade wamabandla eShilo. Right, thank you. Luke chapter 1. That's for the call. Let's start verse 5, ma'am. Luke chapter 1, verse 5. Kwakukhona emhleni kaHerodi inkosi yaseJudiya umpristi othile ogama lakhe nguZakhariya esigabeni sika-Abiya nomkakhe ongowendodakazi ka-Aroni igama lakhe ngu-Elizabethi.
babelungile bobabili phambi kukaNkulunkulu behamba ngayo yonke imiyalo nezimiso zenkosi bengasoleki kepha babengenabantwana. Mana lapho. Ngiyafuna siwabuke lama introduction alaba bantu bobabili. Ukuthi there is nothing wrong with them. Abantu ake ngisho lokho yasheshisa nje. Abantu banawo umkhuba kwesisikhathi. Wokukwahlulela based on your situation. Abantu banayo into yokuthi bakujaje ngesimo sakho sanamhlanje. Baze badrawe nama-conclusion, baze bazinesono sidlile mhlawumbe. Basho bathi hayi lo udlile isono wenza 1 no 2. Akusona zonke izikhathi la siyodlula ezimweni ngoba senzile isono. Kuyenzeka umuntu engenzile sono adluliswe esimeni. Ukulungiswa kwakho kuhambisana nokuthi yingakanani into uNkulunkulu afuna ukuyenza ngawe. Kodwa ibandla likhona mthetho. Ngithi ukulungiswa kwakho kuhambisana nokuthi ingakanani into uNkulunkulu ahlose ukuyenza ngawe. The greater the assignment, the greater the tribulation. Umi assignment inkulu nezimpi zakho zizoba nkulu. So yikibhayibheli lithi ningakhathazeki ngaba nenhlanhla endleleni yabo. Don't bother yourself ngomuntu osheshe waphumelela ngoba uhamba indlela yakhe nawe uhamba indlela yakhe. Amen. Cela amen khona nabantu. Amen. So libhayibheli babelungile babenesaba uNkulunkulu babengasoleki bebaleke nobubi. Holy as they were, but the wife was barren. Angazi ngoba ngapha kuthiwa uHana verse number 5 mfuni verse number 5 kijimi. uHana wamnika amavenge aphindwe kabili ngokuba wayemthanda uHana nakuba uSimakade ayisivalile isibeletho sakhe. Kanti unjani lokho? Uyayivula isibeletho, uyayivala isibeletho. What kind of God is this? Abanye process yabo yesheshisa, abanye process yabo uyayidelaya. Bese iBhayibheli nokho abayekanga ukhuphukele eshini. Wena azashubela. Noma kwakunje empilweni yakho. Noma izimo zabo zazinje, but abayekanga ukuyeshila. Bamba nali point lami lokuqala. uNkulunkulu nawo umkhuba. Wokushayasengathi akakubhekanga kanti ukubhekile. That is my first point. Yeah. Romans 1. Yini sizathu? Number 1, wakha immaturity. Noma uNkulunkulu ufuna ukudunyiswa ngawe. Uyakwazi ukuthatha iglory ngepheni yakho. Uyithola iglory baba uma ubaba isonga. Baba udumo. Uyithola
Jesus. Hey bandaliko nomhlezo. Ibandala. Uyanyakazisa uNkulunkulu ukubona uyaphambili nomisi. Singavumela. Amen. Mama champion. Uyamnyakazisa. Ukubona usondela nge-wheelchair. Amen. Noma izimo zingavu. Amen. Ngoba ureceive udumo. Ukubona abantu bemkhonza kwi-pain. Bethu dumise njalo. Dumise njalo. He receives glory when we worship Him even in sufferings. Wamkela udumo masimkhonza nasenhluphekweni. Ngoba naleyo nhlupheko ayikho into efike empilweni yakho inga-appruvanga ezulwini. Lalela lapha. Angeke uNkulunkulu noma ke ngithi angeke uSathane bobudumo sondela soba uNkulunkulu sondela let's start dobe sengithuma awukhuzi ngani ngicela soba uSathane let's start. Imagine, lithi iBhayibheli wathi ingelosi zifike ezulwini. Imagine ezulwini. Kwavane kwafika noSathane ehamba nazo. Wathi uNkulunkulu uvelaphi? Ngoba saxosha, why are you here? Wathi uSathane, hayi uNkulunkulu. Ngiyazi izulu lapha. Kodwa nje ngisenesicelo sodwa. Wathi uNkulunkulu ngiyabona mehlaba iqaphele incindi yami uJoshua. uNkulunkulu ufuna inhliziyo. Wathi uSathane ushokhona. Ngizocela uJobe uNkulunkulu. Sengibonile ukuthi umbiyele. Qaphela. Uma ethi uSathane ngaleso sikhathi uJob semhlabeni unamabhizinisi unabantwana kuthiwa amantombazane kaJobe ayemahle. Everything is flourishing. Kanti akazi ukuthi there is a conversation in heaven about him esemhlabeni. Oh, kungathi ngakutshela ukuthi mntaka baba kuke xoxwe ngawo ungazi. In fact, umphumela wengxoxo
uwondeka njani. Oh, abezwanga. Mahamba ujobe lo umthathe lo mfunayo kodwa ke ungathathi umphefumulo wakhe. Ngicela ukubuza ubujobe nje waqoqa. Bihlale nonkosikazi wakhe. Ingane zakhe. Kanti ezulwini kunendoda. Uzwakala uNkulunkulu ethi kulungile. I grant you permission. Go and touch him, but don't touch his spirit. Very fast, what you jobe hlalele kwangena isikitchen. Sathi, hayibo. Abelusi bathe besemaceleni kwehla umbani washaya yonke imfuyo yabo. Kusinde mina uba ngizokutshela. Lo Jobe lo ilona wayetha abantwana bakhe mabekade bengekho ngeweekend. Ngesonto abenzile inhlambuluko athi angazi ukuthi benzeni la bekhona. Kwangena isikitchen sathi abantwana bakho bebehleli bejabulisa kwehlike umbani abashaya bonke bafile kusinde mina uba ngikuthela. Yahamba yonke impahla kaJobe. Wangathi lokho esele nje ecule ingoma ethi mina ngomethe kanjani. Namhlanje nizokhuluma ngangithanda ngizokhuluma ngoNkulunkulu okwazi ukunikela ngawe ithini. Hayi ngoba ethembe wena odethembe esithembe yena ngawe. Ethembe into ayifake kuwe ukuthi inamandla to resist. Inamandla to resist fire. Uphila impilo engcwele. Uhlanganyele enkonzweni. Unikele okweshumi. Kodwa umthandazo wakho ungapheli. Ngikhuluma ngoNkulunkulu namhlanje. Okwaziyo ukudedela abantu bakhe. Bangene emlilweni. Angawucisha afika akhipha heat ashiya ama flames abe khona ama flames kodwa into eshisayo ingabe khona because ufuna ukudunyiswa. Ngiyabona ke babu lento wayenza is not fair. Ukunikela ngoJobe endodeni emnyama. Kodwa konke sizwana bawumhlaba. Esho uJobe ku chapter 42. Uthi sengiyazi. Wena uNkulunkulu ungenza konke. Necebo lakho liyavinjwa. Njalo bamba njalo uNkulunkulu efaka ezimweni. Ufuna ukukunikeza ubufakazi obuhle. Angeke umazi uNkulunkulu oma nabantu ezimweni ungangenanga ezimweni. Uyafuneka kube ngathi ezulwini bakufulathele. Kanti bakufulathele. Ubomvumela uNkulunkulu baba
Sengiyaxoxa manje. Bomvumela uNkulunkulu akwakhe kusitheni. Ukuze ezokusebenzisa obani. Amen. Ungavumi ukuphumela obani. Ungenayo incloset. Oh, hayi. Lokho ngokukhuluma nalabo abathi babizwa uNkulunkulu lonze. Ngokukhuluma nabo lokho. Laba abathi babizwa uNkulunkulu ukuthi kwingozi ukuvela before your season. Because you are going to preempt it kaNkulunkulu. Vumela uNkulunkulu akhazimuliswe ngehlane lakho. Amen. uNkulunkulu yawazi ukudedela nehlazo. Oh, hayi. Amen. Kambe nasemtitha maza amahlazo. Uyazi. uNkulunkulu uyakudedela nehlazo. Umkhonza kahle. Nasekhala yakho yonke inkinga i-right abesebeka lihlazwana ngelincane. Uthi sewudumisa waqeda umhlaba. Sawuhlabelela indlu yanyakaza. Sawushumela wanyakazisa abantu Sokhele. Kodwa uma wehle uye ekhaya phakathi. Kodwa. Yes. Ngakhohle. No. Kukhona into mawuhlabelela phansi izandla uyinyusa uthi sibheka phezulu uthi mawuyikhumbula uzizozela. Paul. Yes. Which I prayed 3 times. Ithi Nkosi awususele live. Wathi uNkulunkulu hayi usawami kwanele. Ngifuna ukudunyiswa ngeva lakho. I don't know what you're going through. Baningi nabantu abafika lapha ekhaya bezothandazela. Abanye baphendula abanye ngeke baphendula. Because I don't know i-time frame kaNkulunkulu nesikhathi sakhe. I don't know what you're going through. Angazi ukuthi yini eqeda inqubo empilweni yakho. Kodwa umyalezo wami push. Push. Someone say push. I guess someone said push myself. Push. Glory to Jesus. Amen. So, ngivumela uNkulunkulu akupheke. Ngoba ufuna ukuthi mase udliwa sewuyidishi yosuku kungabi khona abantu abazolunywa izisu. Amen. Afanele abantu babencoma imenyu bathi bekumnandi ukudla kodwa. Yabona masebenza uyakholwa ukukholwa. Yabona uyakholwa. Kodwa udlaza. Ngase ngimuzele umleshe. Ethi kodwa i-rice. Bekumnandi udla kodwa i-rice belinjani? Ukhari bomnandi. Noma mthwe hayi i-rice belimnandi kodwa ispice sakho. Asilalanga sikhishwa isisu. Umzalwane kumele bakithi amvumela uNkulunkulu amenza avuthwe. Ukuze uNkulunkulu ezodunyiswa ngempilo yomzalwane. Amen. Praise the Lord. Amen. Point number 2. Let's have that. Imagine upenina imagine unengane zo5 unabamba kanangana unakwabo nje lokho njalo upenina emiyonkolozo maso inyumba
Let's create a picture. Let's create a picture. Yeah. Now, Penina, usekishini labakhe. Unengane zakhe. Sanila kunenganza Penina Sheshani 1 2 3 4 5. Sheshani epiga. Sheshani. Yeni ninawa kucheza kichimani. Akasema tena. Nakoksa. Imagine. Sorry, Costas. Hey, Mama, ciao, salve. Sabugile le. Sonde. Manje nibasamukeni manje ngiyadana. Ngiyaxoxa. Ubiza umthandayo, biza umuntu ukwani. Ibanza kwasasa. Biza Maya. Ngela ngabize. Cebo. Oh, no. Cebo 2, cebo 1. Ngela ngabize. Kini. Lonke uhleli ngale yedwa. Ngixolele ngiyathanda mamshumela ngiyadramatise. Uhleli yedwa. Ubaba wala ekhaya ngasiqoba ubaba osakhe. Ubaba wala ekhaya kuthiwa wayemthanda. Ubaba. Ngiyizwa bazalwane. Kodwa kuthiwa bese kuthiwa kodwa uNkulunkulu wenze njani wesimfanise. Spirit of God. Oh, glory to Jesus. uNkulunkulu ovalile. Uzathola udumo. uNkulunkulu wenza ama-delays. Ukuze receive glory. uNkulunkulu wenza ngathi akanakile. Kanti unakile. Shape current. Ubaba wala ekhaya. Maye distribute. Izinto. Glory to Jesus. Umefika kuphelile umika wami. Mayifika kuwana. Amnika iBhayibheli unika a double portion. Indoda mabudume idivine isikhala lalela. Izama ukwenza ukuprovide solution. Temporary solution. Kanti ukudla akuyi mama umthethwa enkingeni. Uyadla kodwa ukudla awudla. Awune-taste. Obune-ish. Uzathi ubaba lekhaya awubulala. Ayini insizwa ezishumi kunami. Besithiwa this other day maqeda ukudla akwakhona ikeyboard nami seyakhala. Seyakhala this other day maqeda ukudla wasukuma why asuka washiya umoya washiya uphele washiya umyeni wakho wanyukela altar. This time wathi yawushintsha umthandazo. Inkosi ngicela senze inikanike. Wena uNkulunkulu
ushoda ngumpriest kodwa isibeletho awunaso. Mina nginesibeletho kodwa ngishoda ngendodana. Bamzanga cela uNkulunkulu usinikane. Ngoba ngimnika indodana mina ngiyokunika umpriest. Awu uma nginika indodana mina Nkosi ngiyokunika umpriest. Kanti baba umhlaba kunompriest la. Ngisola baba kumende ngelonje. Kanti la endlini kunompriest. Igama lakhe uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wayesemdala. Namehla akhe ngasabona. Uphenina. Uhana. Wabona isidingo. Sika uNkulunkulu. Wathandaza umthandazo ohamba esidingweni sika uNkulunkulu. Uthi ungangimika lombani. Yomphatha nginsukwana bese ngimbuyisela kuwe. Ngoba ngimphatha nginsukwana bese ngimbuyisela kuwe. Ngenkathi ekwingxoxo uHana noNkulunkulu umpriest for the first time wamnotice. Uthi umpriest for how long? For how long? Uzodla udli wayini. Mase ugcwele eswini lesuzana. Ake sanalize umpriest. Akasekho sensitive. Uma feelings ezimvu. Ngoba unenkinga. Inkinga yakhe uqala uhlushwa izingane zakhe. Kuthiwa kwakulele kunikele zintshontshe imali. Zake zazama nokulala nengelosi. Lo mpriest lo umpriest one stress. Kodwa usekhona ealtar ngoba naye he's human. Ipheni nayo uyayiswa. Kodwa lo mama kodwa ibandla ngcono belizongiswa nje. Lo mama wadlula inkingeni zompriest. Uzonala lo mama ethi hayi Nkosi yami. Dale incelukazi yakho. Amemazimeti incekazi yakho uyasubmit to the authority of the priest. Ongasabona umehlelo sefaka imfuku uyasubmit. Yes, come on. Incekazi yakho ayidaki. Lokhu sasekuseni. Ngingowesifazana. Ohluphekile. Izothulula umoya wona. Phambi kaSimakade. Oh, glory to Jesus. Yakhuluma indoda phakama mkhulu. Yakhuluma indoda kaNkulunkulu for the first time. Sekunesikhathi yathula. Yazwakala ikhuluma ithi makube kuwe. Njengokusho kwakho. Hamba ngokuthula. uNkulunkulu akwenzele ofisa. Kanti ezulwini sonke lesi sikhathi uyanethandaza balinde izwi lale ndoda. Ngishumayela lento. Kodwa ngeke ngishumayela ekhaya ngoba ibandla lami. Ngeke ngishumayela mangimenyiwe ngithi ungamjwayeli umpriest. Amen. Shike. Shike. Phakathi kwakho nompriest. Amen. Ngishaka kunqokolisa ubona ukuthi ufuna ukusondela. Phela. Ngoba uzoshawa ifamily spirit. Uzothi kufanele akhulume njengompriest uthola ukuthi sewamsusa eoffice.
noma ngokumbona ukuthi hayi umpriest uza kimi ngespeed sinyuse sakho ukuhleka ngithi mangikhuluma abandleni lokho amabandla ngwakhela abafundisi ngithi abanye abafundisi ngamtshela uma uthetha ngathi uma ebona mina kufanele abone ukhanyisana yezwa ka ngoba uCharles njengami uya kodwa mhla ngifika kamthethwa kunesidingo sompriest kufanele akwazi ukukhumula ukhanyisana abone incebo kaNkulunkulu ngiyizwa bazalwane lento yokungijwayela izokwenza ukuthi noma sengifike kwakho kube ngathi angifikanga kanti funa ngifike kwakho uthi noma ulale ebusuku uthi namhlanje ilale obenyuka abangilale isokutwana bekukhona umuntu kaNkulunkulu leligceke bazalwane Sabuza malusi. Ngiyangizwa bazalwane Amen. point lokugcina kukhona izinto engeke zilunge empilweni yakho umpriest engakhuluma Yeah. ngiyabona ngizwa kodwa kukhona uyabona i-order kaNkulunkulu angeke we short second i-order kaNkulunkulu ngeke we short second for years wanethandaza ezulwini bengamnakile bele ngikhuluma le ndoda lehlushwa ingane lene stress kodwa noma istress injalo igcotshiwe igcotshela ukuqaqa into zabantu sesothandaza lalelani bazalwana ngikutshela kuneyibusiso eyibekwa kubazali mawuba ezingabekiwe kumfundisi uyokuthandazela uzuphuma impande impendulile ngekho kanti ifihlwe kumzisi amen ubani indodana obani ingane zikaPhenini ingane zikaPhenini so 5 they are not recorded anywhere in the Bible ubani ingane yodwa kani how zangabalwe ikaPhenini ezu5 kwazobalwe yodwa kani uNkulunkulu uyakwazi akawadla manje uyakwazi ukufaka fast forward ngiyacela ungakhathazeki ngalabo izinto zabo ezisheshayo nabo indlela yabo wait for your season in conclusion uNkulunkulu nawo umkhuba okwenza ngathi akakubhekile kanti ukubhekile wenzani komfundisi wakhe character ijolise Nkosi othanda